Ngiyanibingelela nokwebabukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So ngivakashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona njani? Kunjani? Ngiyaphila. Umabani lo ngihleli naye? Ukuhleli noMathusi. Thusi. Mfene. Uyavuma. Akwenze njani kuthiwa niyimfene? Ya, sesingabuza okhokho. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eMpangeni ke mina. Okay, emakhaya. Yeah, emakhaya. Akazi ukutheza. Ngikwazi kahle. Okay, inyanda nje uyibopha impela. Okay, sikhule nabo. Ngikuthembe. Ngithembe. Okay. Kodwa ngathi ngiyi-2K nje mangikubhekile. Hayi, angilona i2K ngibukeka nje ngathi ngiyilona. Kanti awulona. Kanti angilona. Benjani impilo yakho sakhula? Hayi, impilo yami ayibinzima. Kepha bengeneliswa yikho lokho enginakho. Abazali bakufundise kanjalo? Yeah. Okay. So ukhulele phansi kwesandla sika mama nobaba? Ngikhulele ngaphansi kwesandla samama nogogo nomkhulu. Oh, okay. So ubuyi-brat espoilekile noma cha? Ngiyona ibrat espoilekile, kepha ngingasho ukuthi ngiqale ngaba ngaphansi kwesandla samama isikhashana ngasheshe ngaphuma kusona ngenxa ukuthi uma wami usheshe wangilamanisa. Oh, okay. Khona uzemva wakho? Yebo. Kwantombazane? Intombazane. Okay. Bathi yilamani-ke zihlezi ziqhuthana. Nani beniqhuthana sisi wakho? Besingaqhuthana sesiyaqhuthana. Bakugila ngani-ke kwenzakalani? Angazi nona ukuthi ngiqale ngaphi ukukhuluma iqiniso. Ngoba phela nomuntu owangigila bengimthatha sokwabhuti wami. Ube umngani wami, ngazi noma ngiyazi into ethiwa male based. Yes, ngiyengizwa. Yeah. Mina-ke ukhuluma iqiniso isoka benginalo. Emva wayesehlukana nami-ke ngenxa yaso sisigameko lesi engizonazisa ngaso. So into eyenzeka ngangibuya esikoleni, yabo. Ngibuya esikoleni into yangonyaka odlulele sesivalile varsity. Sengibuyile ekhaya. Ngijwayele ukuthi njalo uma ngibuye ekhaya bayazi ukuthi hayibo unemfundo. Mayibuyile ufike yasibingelela sonke bese ehambe yakabani yakamngani wakhe, umngani wami male based. Yeah, male based yo. Ugama lakhe ke uThabani. Yeah. So ke sengiyafika ekhaya bengijabulele ngijwayele ukuthi mangifika ekhaya ke ngiphatha izinto ezincane nje ukwazi noma kuthiwa ngiyofunda lapha engisuka khona, kepha kumele ube khona into oyiphathayo yabo encane nje. Imali usuke uyithatha epufunda? Ngithi ngibe ngifunda ngibe ngisebenza. Now NSFAS yasiza kodwa ngiyabazama nami eceleni phela ukuze ngizokwazi ukuthi ngineliseke. So into eyenzeka ke ngahamba kwangolesihlanu ngabuya kungolesihlanu. Ngahamba ngafica kungekho umuntu kubo ngaphandle kwakhe, yabo. Wayephuzile kungolesihlanu. Wayephuzile wajabula njengenjwayele kungibona, nami ngajabula ethi hayibo ntwana yami, male best yami. Kanti ke angazi ukuthi inhlelo zakhe zikanjani. Ngase ngimazi service, okay, ngiyangimazi ngiyabuya njalo ngakusasa. Yeah, mangifika ke endlini yakhe ke asiya ngendlini enkulu saya endlini yakhe. Masifika nje khona ngihlalise embedeni ngahlala ke nami ngathi ngicela ungilandela amanzi phela ke. Wangilandela ke amanzi kuThabani. Hayi ke amanzi okuphuza because yeah. And then esalokhu nje uyayiphuzela vele ngifice ephuza vele. Manje useyasondela ungithinta amathanga uyawabrusha ngiyamtshela ukuthi hayi wenzani manje ngoba phela awuyenzi leyo nto leyo. As far as I know wena uyazi ukuthi mina nginesoka and isoka lami ngeke lithande uma ungangithinta kanje because vele nalala imfuni lapha ahambe khona. Alithandisisi ke lento yoma male based. So emtshela ukuthi hayi uma kancane akekho. Ngise umuntu wami ngiyamthanda ngicela uyeke lento oyenzayo. Yena wavele wakhetha ukwenzani? Nginganakile. Okay, before kufike lapho ke waqala wayehlehlisa kancane kumina. And then ngase ngithatha ifoni yami ngayichofa kancane ngitshela isithando sami ukuthi hayibo sengibuyile phela. And then ke emva kwalapho ke wangiphuca ifoni wayicisha
And then ngase ngiyambuza ukuthi hayibo wenze njani manje kwenze njani. And then wena ahlahlo ngijwayela kabi indaba manje wenza lento phela uhleli nami umuntu akuzobuya umbone eseba nolaka into engingakaze ngambona ngiyamazi mayephuzile akabi nje ya. Indlela ayeyona ngangisaba ngangibona isilwane uqobo. Awuphi umngane uhambe manje? Ngase sengifuna ukuphuma inkinga ngiphethe ifoni yami phela. Ngeke kushiya ifoni. Ngase ngiyamtshela ukuthi ngicela unike ifoni yami ngihambe ngoba ngathi ngiyabona ukuthi awuhlelisekile kahle awukho right. And then emva kwalapho ke yena wavele angazi ukuthi le mpama yaqhamuka kaphi. Angiyazi mpama. Wayesithi wangishaya ngempama and then wangiphosa embedeni. Emva lapho ke ngisaba nanokusho ukuthi wengenzani because the time engenza lento ayengenza yona angenza yona yo ngangisendaweni yami ngama periods so ezenze le yanto leyana ngavele nje angangazi ukuthi usendaweni yakho wabona but still waqhubeka. And then esayenza lokho akwenza ngavele ngamphusha and then ngamkhahlela endaweni yakhe yangasese. And then ngagqoka lokho okugqokekayo ngathatha kwafoni ngaphuma ngithi ngiyaphuma esangweni ngihlangana nomalume wakhe ngiyakhala ngiyamtshela ukuthi malume nangu umshana wakhe sengengila manje njengamanje usezothatha into obengeyami okuyiqhenya kwami into ebalekile kangaka kumina azi kahle ukuthi ngiqhaja kanjani ngalento engiyiyona. Yena wavele umalume wabona lazi umalume uyangisiza wathi asambeni siyendlini mshana khuleka sizoyilungisa le ndaba le. Engqondweni yami ngiyabuza akufiki ukuthi indaba engiphinisela ngaphansi ngoba phela umuntu futhi abangiphinisele ekhaya lapha uyavulela egedini uhambe. Hayibo efike endlini evele yombiza umalume evele embizo ehlale phansi uThabane ehlale phansi uThabane bese umalume evala isicapha esimshana eqhubeka lapho ogcine khona. Ngicela ukuthi hayibo malume wenzani manje futhi abusiza mina njengamanje umsizelani lo ngoba phela njengamanje unginukubezile lona nakhona ngiyazama ukumtshela ukuthi unginukubeza angisho ukuthi ku right ukuthi nomathi bengekho endaweni yami ku wrong vele kepha akabe naleso similo ke nje umalume kanti wenzani manje angazi nami ukuthi wasesengenwe yini nje angifuna ukuqamba amanga. Uphuzile yena engaphuzilwa ye right wayibuya emsebenzini umalume. Ngiyacabanga ukuthi babekhulumile ngoba phela yayihleliwe leya sengithatha ukubheka kahle manje ngamemeza sizokumemeza into engayifisa ngasheshe ngayenza before kwenzeke lokho kwenzeka. Ngamemeza nti khona umakhelwane olokhunjayo odlulayo wangena ngesenthi hayibo kwenzakalani la ekhaya ngaphunyuka kanjalo ke yena. Manje ngibhalela lana kwi Black Life ngoba nakho umalume ngibhalela lana kwi Black Life ngoba manje ngisenawo ama flashbacks ekhaya abazi ngalento yenzeka. Manje ke ngoba sebeyabona sebeyazi ukuthi kwenzakalani kwingane yabo. Umngane wami ngamtshena yena asesibona abangane njengamanje angimfuna umngane ngamanga kepha ke yikho phela ukuthi ngiyasazi isimo sakubo kwaThabani yabo noma umalume wakhe akasasebenzi. Ngasasebenzi manje at the time sengithi ngifuna ukuyovula icala kwanele nje izinto zabheda ungasho ukuthi hayi yini bashithini ngesilungu ikarma into ewashaye lokho kodwa namanje phela kangcono kuthiwa wazama because yena uqhubeka ngathi akwenzakala ngalutho ufike ekhaya manje mina mele ngilokhu ngihleka ngazi ukuthi nje akwenzakala ngalutho ubajwayele nasekhaya bayamthanda ekhaya bayamthanda ngatshena isoka lami into eqala nje isoka lami yayenza yavele yathi okungihlanganisa nawe nje sekuphelile ngiyakulinda wena ukuthi ibambe kahle ngakukhuza ngalowo mngani wakhe engingamthandisisi ukuthi nje ahamba kuyoqhubeka naye. Ngiyazama ukumtshela ukuthi akuyona lento oyicabanga akachazeleki kwavele nje umuntu wangishiya kanjalo. Mhlawumbe ngabe uye wazama ukuphuthuma eclinic immediately uphuma ka mail based angazi wakwazi eclinic ngavele ngenza nje ubuduphunga nje bobugcina ngafike ngaye ekhaya ngageza ngalala ngayivalela ekamereni kwaphela iviki ngingakhulumisa umuntu. Awukaze uzusho ekhaya? Angaze ngisho ekhaya. Ekuhambeni kwesikhathi azange uzusho futhi ekhaya? Angaze ngisho nje.
njengoba ngizokhuluma So manje. if kuyenzeka bayibona le video, awuboni mhlawumbe ukuthi bazocindezela bakubuza ukuthi awushongo ngani ngalesi sikhathi? Noma ngathiwa kwenzakalani njengamanje anginendaba ngoba nakho sebeyazi. Mina nje into engiyidingayo usizo ngoba ngiyabona ngidinga i-counselling mangivala amehlo isigame esikanjeyana sinzima ukuthi usikhohlwe noma ngathi uyafuna usikhohlwa akwenzeki. Kaze kwanzima. So mawuvula icala ke njengoba ukuthi alivulekanga kwenzakalani kanti? Ngangifuna ukuyolivula. Ukukhuluma iqiniso ngiyaxolisa ukushiya leyo ndaba. Ngahamba ngajiya khona. Iphoyisa lavele nje langihlafuna nje. Ilethini iphoyisa? Amagama langithuka nje. Lathi nina mantombazane nivele nizovula amacala lana bese nje lapho ningawaqedi. Into kanjalo nje. Wakhuluma ukudelela kwakhe ngavele ngabona ukuthi vele ngeke ngisasiza angivele ngihambe isiyongidla ngedwa nje lento le. Kodwa kahle uyayidinga i-counselling. Ngiyayidinga kakhulu. Ngingakubhukhela i-counselling and angeke uze ukhokhe kulungile. But into engifisa ukuyazi yini kanti le engaka ngama-male bestie? Because umuntu wakho uye wachaza ukuthi wayengayithandi lento le. Why waqhubeka waba ne-male bestie? Ingoba ngikhule naye befana njengoba ngishilo befana njengobhuti wami yena. Angazi ngithi ngilahlekelwe yini kakhulu. Kepha noma kuthiwa yena ungilahlekele kodwa at the same time lento ayenza kumina ebhlungu kabi. Angifise nanesitha sami uqobo. Lento ayenza kumina. Ukumbona manje? Angisamboni naboni. Uyafisa kodwa? Angifisi nje nakancane angifuni. Mhlawumbe if ngabe kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video ngifisa ukuthini kuyena? Angifuni nokukhuluma lutho nje ngaye. Kuyena. Angifuni. Kodwa ke angisho ukuthi ngiyajabula lento eyenzeka kubo. Kepha ke bathi kodwa ke into engishoyo mina karma is a bitch Thabani. And ikhama ke phela iyayazi address ayiduki. Ngangengozi akwenze ukuthi iduki. So ungafisa ukuthini kodadewethu abanyuku beziwe but abathulile? Uthola ukuthi iyabadla lento le abazi ukuthi bangakhuluma nabo bani. Ungafisa ukuthini kubona? Into engantshena yona nje osisi hayi khulumani because uzofa wedwa. Bakhona abantu abaze beyibulale ngenxa yokuthi basaba ukuthi umphakathi uzothini. Ngenxa yokuthi akekho umuntu ozomkholwa noma siphila kwi-society lapho i-society lapha engasekelwa khona abantu besifazane. Kepha wena mawuzolimela iqiniso lakho. Yes. Ayikho into ezokubhedela mawuzoguqa phansi uthandaze. uNkulunkulu uyalazi iqiniso, uyakwazi okwenzeka kuwena, obvious uzokusiza. Ungafisa ukuthini kwingalo yomthetho abantu esithi amaphoyisa, abantu esithembele kubona kakhulu mekuthi sivelelwa inkinga kodwa bangakhona ukusisiza, basihlafuna basibhekisele bekuthi sizofuna usizo kubona. Ungafisa ubadlulisela mapha amazwi? Mina ngingasho ukuthi njengoba nafunga hambisanani yena leso sifungo senu. Manje mase nithethisa thothi ukhiphela isibhongo kumina nti mina inkinga yami inkulu kabi ukudlula isibhongo sakho uthi mina ngithini. Ngoba ngisuke ngizocela usizo kuwena, wena osuzongilekelela ingalo yomthetho imele lokho ukuthi izolekelela umphakathi, izolekelela isizwe. Manje wena masungangisizi ungivela ungithethisa ungihlafuna uchaza ukuthini. Ngoba phela nami ngidinga ukusizakala nezami inkinga nawo ezakho. Manje ungangifaki mina kwezakho. Mhlambe uke wazama ukuyotest igazi ubuke ukuthi kuhamba kanjani? Ngihambile, ngahamba same year last year after nje kwenzekile lokho just to be safe. Okay. Waba right ngalokho? Yeah, ngaba right. I think lokho kungconywana. But ke sizokubhukhela i-counselling. Mhlambe mngase uhlale ne-psychologist phansi ukhuluma kusenhlizweni, mhlambe la ama flashbacks othi uba nawo whenever uvala amehlo, mhlambe azokhona ukuthi ayehle sometimes agcine mhlambe ngokuphela ke anyamalale usizakala. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe step sokuqala sokuthi ukhona ukukhuluma.
Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele. Ngiyabonga kakhulu. Yo, mbuke lapha ekhaya, angazi ngathini. Bandla siyacela ingalo yomthetho bafethu. Ngiyazi ukuthi nani nisuke nenkinga zenu, but emsebenzini isemsebenzini. And uma ngabe kuthiwa umuntu uyafika uzofuna usizo, ngiyacela iphele lento yokuthi abantu ningabasizi. Because njengoba nilapho emsebenzini sithembe nina ngomsebenzi wenu eniwenzayo. So uma ngabe kuthiwa abantu futhi anibasizi, lokho asikuncumi, asikushayeli izandla. So uma kuwukuthi kudingakala usizo, ngicela ulikhiphe njengokusebenza kwakho la usebenza khona. Ngiyanithanda kakhulu, ngakhohlwa ukuthi nisubscribe, ni-like, ni-share. Bye. Is der Black Life TV?